Injani? Right. Singabe Samsung ayi-guarantee ngoba uzokwazi noku-editha. Ibhetri iphansi kakhulu lapha kwikhamera. Umoya wami. Ntambo zikunina-ke. Over to you. Namhla mina ngithembile yini ishi nilishila. Ngiyawubingelela wonke umkhandlu kaNkulunkulu. Amen. Solekelelana ngasonke bantwana baNkulunkulu ngomsebenzi kaNkulunkulu esihlangene ngawo lapha. Oguqile umfana ngubani kuze ngumshumayeli ebandla. Amen. Owesihlalo kulomuzi lapha evangeli. Ngiyacela-ke bantwana baNkulunkulu ukuthi masibekele isikhathi. Masibekela isikhathi. Hayi ukuthi ngoba singamthandi kodwa isikhathi esilawula zonke izinto. Amen. Sicela-ke ukudlulela ephuzini lesibili ukwamukela izihambeli zethu. Sicela ukuba sizokuthatha lolo hlelo lolo silubuyisele kubaba umvangeli uChili. Amen. Ngingakayi kumvangeli uChili ngicela ukuba Sandrada ngezwe. Siyabonga. Esongena kikho njengamanje sizokwenzela ubaba umfundisi. uDlomo. Amen. Le esihlangene ngayo namhlanje ibalulekile, nongakafiki kuyona kuyaphoqa ukuthi kufanele afike kuyona. Ibongozi njengoba umama umkhokheli walapha ekhaya kaMazibuko enza lo msebenzi, wenza umsebenzi obalulekile kakhulu. Abantu abaningi ke abamazi umkhokheli, bayezwela mhlawumbe abanye ngaye, abamazi kahle, kodwa mina ngiyamazi umkhokheli. Ayibonga Nkosi, ngimazi ese-fresh. Inkinga yakhe akafuni ukuguga. Ngimazi ese-fresh. Lo mama uyakwazi ukuphatha. Into edala ukuthi ngisho kanjalo, ngambona mina umkhokheli esewumakoti. Ngibone nje umakoti, angikwazi ukucaca kwakhe, kodwa ngambona umakoti ehlala eMzimhlophe. Wayehamba nobhududu lwamatshwele emva kwakhe, alingana wonke ngathi amatshwele edada eza nawo. Umuntu usalingana nini? Elinganayo zodwa, kusho ukuthi umkhokheli wengadlaliswa, kodwa mdlalisa nje ayinkinga. Ngangabona elinye indoda eyikhalathi lapha la ngihlala khona eFreedom Park idonsa umkayo, ithi, "Kom, kom jong, ek is gaan daar by die kliniek, kom." Uthi, "No, ek soek nie, ek gaan nie daar nie." Uthi, "Kom man." Ngimdonsa, nee, ek kan nie speel hierso nou, ek kan nie speel hierso soos ek speel en is 'n baba hierso. Nee man, ukuthi angisakwazi ukudlala la. Mangathi ngiyadlala nje ingane, ngiyadlala nje ingane. Kodwa into engangiyithanda kumkhokheli, wayeza nalo luswebezwane lwakhe, alidonsa, afika libekela phansi kwesihlahla lapha emaqhaweni. Kunesihlahla lapha, afika libeke khona, akhiphe isixafutini, akubekela konke akufunza ukubona. Hey, lokhu vele wakusula ngethawula nje, ngathi ageza kana kokugeza lokhu, vele wakusula ngethawula, ixuvaselini. Ayibo Nkosi, kodwa ngamazi ke isithukela lapho nje, sikhula naye nobhuti omdala uMazibuko. Kwakube kuvuka uMazibuko ukuthi, hayi phela ngiyindoda, ngizodonsa ney'ngane mina. Amshiye yedwa kongayi le ndoda iyayi ayisayingeni indaba kamakoti manje. Ngenye ilanga akhohlweke, kubona egoneni okunye, ngoba nje wamthola sidonsela, kwakudonsa phansi, okunye ukubelitha emhlane, okunye ukubambelana, uyakuhamba nakho kuyokukhathala lokho, okunye agonile, athathe lokho akubone ethi emhlane, akuthathe olunye. Hey, ayikhona. Kodwa esikushoyo, siyabonga mama, siyabonga ebandleni ukuthi ngithole ithuba lokwenzela umkhokheli lomcimbi esaphila, ngoba abaningi sigijima kubona sekuzobekwa icansi engasekho yena, bekwe izipho zakhe la ngoba kangisekho. Kodwa siyabonga kakhulu ebandleni loNyazi, siyabonga kakhulu kwaba kaMazibuko emndenini ukuthi bamelekelele umkhokheli akwazi ukumela lo msebenzi. Ayibonga Nkosi. Njengoba ngilapha namhlanje, umsebenzi lo wahleleka, kwakufanele ngomthetho ube ngomhla ka-7 kuDisemba, kodwa ngenxa yebhizi esibhekene nayo kwaphoqa ukuthi awubuyele kulonyaka ozayo, kube kusahlehlake. Njengoba sila namhlanje, inhliziyo yami iyagxuma gxuma, ngoba ngiwuhlobo lomuntu olukholelwa ekuthenini kungcono ngiye lapho kunesimilo khona, kuthi la kujatshulwa khona ngokubuya ngibona. Njena nje ekhaya umnewethu ukhona ongcwatshwayo othukela, kodwa ngikwazanga ukuthi ngiye manje kuyena ngoba kufanele ngize lapha ekhaya. Mawuya la esiphiweni kunomama ababili. The balunge uAsiphe sesingena manje ohlelweni laba izikhulumi zethempeli. Asiphe mama Hadebe baba uDube esizoba umshumayeli umathu walapha ekhaya. Amen. Ngiyacela ke ukuthi njengoba mangehla nabo bazobe makusuka komunye umbhobho uyahamba uya komunye, uyahamba umbhobho uyahamba komunye, umuntu nomuntu kumnikeza 4 minutes. Bazozama ukuthi bashesheke, oshaye ngaphansi ka 4 minutes ngishaya izandla. Amen. Awugijimeke. Ngiyakhetha inkosi enkulu yasebuhleni. Ngibingelela abafundisi bami, abashumayeli, abavangeli, ngibingelela abakhokheli, ngibingelele ihamente lonke phakathi kwendawo engcwele. Amen. MaNazaretha nami ngiphakamela ukubonga. Siyanamukela ethanda kuhle. Amen. Siyabonga, sibonga kakhulu maNazaretha ukubona nina nigcwele kule ndawo engcwele. Siyajabula siyithanda kuhle sizibongela nathi. Sibonga umama umkhokheli, sibongela umndeni wakamazibuko ukuthi sikwazile ukuthi siyithempeli elincane kangaka kodwa sikwazile ukuphusha siwenze umsebenzi kamama ukuthi umama asamukele nathi simamukele ngoba kubuhlungu maNazaretha sekubekwa umuntu engasekho. Siyamdinga umama, siyacela mama wethu uNkulunkulu ubaba uNyazi lwezulu asikhulisele wena uphile mama, siyakudinga. Sibonga nezeluleko osikhulisa ngazo, sikubonga ukusakha singabantwana. Singabantwana kodwa awusideli mama. Siyacela. Kwamngwenu Asipha kwaMazibuko. Namhlanje sisemcimbini omkhulu kamkhokheli wethu umkhokheli Maqoma. Ntombi endala sothi siyakubongisa ukuthi ubone lo msebenzi omuhle kangaka usaphila. Siyacela ukuthi uShembe uNyazezulu akulondoloze akukhulise. Akunike unwele olude siphinde sibonge leli thempeli lala ekhaya ukuthi sinomkhokheli ofana nawo nesibindi. Siyacela ukuthi uzusiyale njalo samakhosazane wakho. Yize noma sinokukuhlupha kodwa siyabonga ukuthi sinomkhokheli ofana nawe. Siphinde sibonge ukuthi uShembe usakugcinile yize kule nsuku ey'dlule ubugula kodwa siyabonga ukuthi uShembe ukuphila amandla okumelana nalo mcimbi namhlanje. Siyacela ukuthi uzokhule njalo. Umntwana siyacela kunetafula elilapha ngaphandle. Kunetafula elilapha ngaphandle linomshumayeli uMahlase, kunomshumayeli uMlondo, kunomshumayeli uMkhonza. Amen. Siyacela-ke abantwana bakaNkulunkulu bonke abaphethe izipho bayobhalisa lapha ngaphandle etafuleni. Amen. Siyacela-ke abantwana basezimpeni siyadlulise lokho masinyane. Kade belo begijima abantwana bakaNkulunkulu bekuzi ukuthi likuphi leyo tafula. Nanti lapha ngaphandle bazonibonisa uma nifika nje ngaphandle ukuthi nizoya ngakuphi. Amen. Ngiyayikhetha inkosi. Ya ikhethe inkosi yasebuhleni kaManazaretha. Bantwana benkosi umshumayeli uMathe lo wala ekhaya amen. Nginovalo ngoba ngiguqile nje maloku bengena abantu ukuthi ngoba ibhodo ngiliphekile lilodwa kuzokwenzekani amen. Ngibingelele abafundisi abavangeli abashumayeli asebengenile kuleli thempeli amen. Sibonge futhi nomfundisi owafika la ekhaya ezosiluleka nomvangeli amen ukuthi bantu abami qinani izokwenzeka lento ngempela la yenzeka uvale nginalo ke mina ukuthi kaze manje behamba amaNazaretha azothini hey noma yakhuluma amaNazaretha yangesimthini abanye bayasola abanye bayancoma uyabona nje into enjalo kodwa ke khona kuzokwenzeka amen vele sekwenzekile kukodwa kusele kodwa sekwenzekile konke. Ngiyababingelela abayingcwele. Siyacela maNazaretha ingcwele umcimbi siwuphakamisa uphile. Size la ngokujabula namhlanje. La ngaphandle kuthiwa uvukile. Kuthiwa namhla uvukile. Kodwa thina sila senza umsebenzi kamkhokheli. Lesi sihlabelelo sithi afunyanwa kweziphi izintaba amakha athandwa nguwe. Ngiyacabanga ukuthi isihlabelelo lesi esirelevant kulomcimbi enhlizweni kamkhokheli. Ukhona uhlelo belwenziwa la izolo ntambama bobaba befundisi. Kuthi mabephuma abakhokheli baya lapha endlini ngezomama bakikiza. Lokho kukikiza kusahleli namanje endlebeni zami. Ukuthi hawu wawina umkhokheli. Kusele kimi nawe. Njengamanje maNazaretha siyayibona inkundla ayangena amaNazaretha onyazi lwezulu. Besicela nje sike sishayeni uhamba vangeli wabagcotshwa bonke abala endlini. Manje ngikhethe uNyazi lwezulu lasebuhleni. Amen. Ngiphakama nokubingelela abafundisi, abavangeli, abakhokheli, abashumayeli nehamente kaNkulunkulu. Amen. Seziyafika limini enkulu ebesisaba akabe uNkulunkulu. Sibonga abafundisi bantwana baNkulunkulu. Ngingabona beshaya inyoni ngetshe elilodwa esabatheni elinamaviki amabili. Kwafika umfundisi uNdebele la ekhaya ekuseni, emini wafika umfundisi uDlomo baba uNkulunkulu. Kona ngifike ngakuhlukanisa kwafika kwakhuluma ulimi olulodwa lokuthi hhayi ungesabi namhlanje sokwakha ibridge ibhlorho ukuthi kuyadluleka ungasabi akakuNkulunkulu. Sase sihlala kulelo themba ekugcineni wafika umvangeli akakuNkulunkulu. Sibonga ukuthinteka kwabagcotshwa bethu. Bathinteka abagcotshwa bethu baseluleka kahle baqeda ukuseluleka saqala labagcine khona ensi yakhe beyixanile sayilima sayitshala. Namhlanje ngibonga emndenini kakhulu kaMazibuko ukuthe ngoDisemba sisekhaya ngase ngifake udaba kulo mangiba ngifake udaba kulo base basukuma bakhona akabonga uNkulunkulu. Ngibonga ke nomkhokheli nezingane zakhe ithempeli ukuthi uNkulunkulu usenzile saba ibumba likasimende emsebenzini besiwusaba omkhulu, kodwa kuyadluleka abantwana baNkulunkulu ayibonkosi. Hayi kuyadluleka. Uma kube kuhle ukubhuqa kwami kwabangcwele, bantwana abahle basezulwini, ngiguqe egameni lokubonga le nkonzo bangcwele, inkonzo enhle, inkonzo emnandi, inkonzo yokubonga. Amen. Ngibingelele obaba bami, abafundisi, obaba, abavangeli, abashumayeli, abakhokheli, mkhandlu wonke wonyazi lwezulu. Amen. Ngiguqa ukubongela ingqothovu bangcwele. Hey. Ngiguqa egameni lokubongela ingqothovu. Le ntombi yakaqoma eganile kaMazibuko bangcwele ngiguqe egameni lokuyibongela namhlanjena ezuze inhlanhla isoni esasilenga emthini. Amen. Yebo bangcwele, engathi uShembe angasiza unyazi lwezulu. Yeyi asigcinele abafundisi bethu. Amen. Engathi bagcotshwa singavama ukuyihamba lezi nkonzo. Sibona ukuqala kwayo nesiphetho sayo. Amen. Ngoba ithi mayiqala lenkonzo seyithatha lezi zilwane seyifakwe ethempelini sebuya zolungiswa sekuziyinyongo zakhona. Weba ngcwele uma uyintombi yasinayo, uma uyintombi yasinayo emzini kuvuka inyama endala ogqokweni. Amen. Sebemfaka ethempelini lelo wafunga kuShembe wathi uyofela kule bobo bakhokheli la ikhaya ufela ethempelini. Amen. Njengoba bethi inqothovu nje intombi yakithi impela empangeni lena sikhula sonke nayo akabonga uNkulunkulu. Ehhe ekhaya umntakamame lo. Izalo mabomvini akabonga ushaya. Baba ngingumntwana wakho. Unduma. Ngiyabonga. Cha. Ngiyazibongela nje bantwana benkosi yezulu nomhlaba. Ngibongela nethempeli ke leli ithando kuhle. Amen. Ngibongele ithando kuhle. Njengoba besho nje bethi besingazi ukuthi kuyogcina kunje kodwa besifisa ukuthi ekugcineni ukuthi kube nje. Siyabonga ke kakhulu bantwana benkosi uNyazi lezulu ukuthi namhlanje kugcine kunje. Ngibongeleke bonke abashumayeli baleli balelizwe. Amen. Ukuthi njoba silapha nje ababuki ukuthi umsebenzi wabo ekugcineni ufezekile. Amen. Ngiyanibongela abashumayeli nonke, uNkulunkulu angathi engasikhulisa sisonke. Amen. Inkosi ke ibusise izwi layo. Sicela uNkulunkulu ukuthi akasiphe amandla sisaphila, siwenze sonke lapha eHawutini sisaphile, uNkulunkulu asigcine siphile. Amen. Ngingadli isikhathi ngoba ungathola ukuthi mawufika sekugcinwa ifunayo. Ngiyakholwa kholwa awufake lokho ukuthi kulwa kuyisena akumoya oyi Ngathi sibonga ukuthi uze ngothando ngempela. Yabuya oyicele ngiyakholwa Ubheka nje uthando. Sipinto. Awuvale ngepha. Oh yeah. Oh yeah. Sipinto mzaleli bami. Ikhala. Thola uyisebena. Asivale sonke, asivale sonke. Siyabona manje kithi. Alala mkhokheli. Alala, alala. Ah, anikumiseni. Alala. Alala, alala. Yeah, alala. Eh, anikumiseni mkhokheli. Alala. Ele nami Unyazi lunobubele nami Lunobube Ulungithatha la Ulo ungibekela a unyazi lunobubi nami. Amen bangcwele. Ya sisevuthwa ndaba. Namhla Nkosi ngiyabonga ngivumele ngize kuwe yazendala phambi kwakho Kwelenda Yey Yeyingcwele Awu namhla Nkosi Ngiyabonga Ngivumele. Ngambona mina lo sisi edonsa ubhududu ngapha ke. Uthi umngani wakhe 12 akaphakamisa isandla, washaya u10 12 wengane langena eza nazo kade sengimbone eshaya jo adume ngazo. Ngithe mina wefika hlale phansi kwesihlahla, ebese eqala khipha isixhaftini sakhe, akufunze konke lokho, konke unzani konke ngakunye. Hey, lo sisi unesibindi lo. Hey, engalenga ngibona ubaba wakhona ese abuke ngekhala zemithi, athi hey, ngithi iyabaleka le ndoda, kanti umsebenzi odalwe yiyo lo, le bhizinisi iqalwe uyena, kodwa ushilo wathi wayibona eJudea waseqala ibhizi yaba khona. Ayibonga inkosi, hayi, alibonga igama lonyazi. Sesingena manje kuvuthwa ndaba. Angazi kuyohlalwa baphathi bohlelo bahlele kanjani indawo esongena, isango esingena kulona iliphi? Ile libo lila. Socela nje bafowethu la nithi gqi. Oh. Ningasheshi niguqe. Amen. Sondelani bafowethu, sondelani sive isikhathi. Amen. Bashaye beyiginci ngoba ibandla selilinde. Ameni ke. Uyabona ke manje kufika ithempeli ke manje. Ithanda ukuthi ethempeli manani noya manje ke hayi. Uyabona ke manje ukuthi amvuka abantu abadala. Bavuke. Bavuke. Uyabona manje ibandla lisenesiqephu nazi ngisibonile. Cha. Isho ukuthi kodwa igama lami leli athi angilibize. Isipho sethempeli. For kitchen makeover. Yeah. Kunjalo vele kusho khona. Isipho sethempeli for kitchen makeover. Kunenombolo ke la ezila 1 2 3 4 5 kukhona ewu-1 ngizongitshelani ukuthi le khona eyi-1 enye iwu-5 enye u-0 enye u-0 enye u-0. Ameni. 15,000 rand kuthiwa mkho. Hayi mkhokheli, la ubucaphune khona wahamba wayozama, bathi abantwana bakho banawe, uhamba uyokhokha la ucaphune khona kwanekoloto. Hayi nami bengithi ayikhokhwe zonke ikoloto madoda. 15,000 ayibo nkosi. Hayi hey beke kuwe le. Hayi. Hayi ayiye ngaku na ubasket wakho nxa isuka wakho usuyobona nawe. Siyabonga. Ma kune load shedding uvuthise lapho ma. Amen. Isimo sokuhamba Isikonkosi la bathi uzovula ekhaya mawusunobaba. Siyathokoza ungenile ngomnikelo nami mfowethu. Siyakubongela mfowethu. Owami lo mlingani. Mkhokheli wenkosi. Nkosi yami. Bezofika no Sengiyathola baba. Ngiyabonga nje. Khokhelweni. Yebo njalo uyabona ke vuko nzima. Uma wami ngithi singabantwana basemseni. Sizothi mangabe ubeka leya launch lengiyibeke ngiyibone lapha. Bese undlala lento le pha kuleya launch bese ubeka lokhu phansi e-launch. Amen. Siphinde futhi singabantwana basemseni mawami. Sithi nanti i-frying pan. Uthi mawenzela nje ubaba nje bese uthi nje sithando sami nanti i-frying pan. Amen. Shesha nje bafowethu ngoba bano khuluma mkhulu. Mama umkhokheli singabantwana basembokweni sithi nayo microwave uma kudla ukudla okubanayo sithi ngaleya ngubo leyayana uma uye emhlanganweni ubeke enyaweni akabonga uNkulunkulu. Nasi isishisisi la. Yabona-ke mkhulu. Ungakhombi ngonyawo nakho ukudla kumaqowethu. Ayibo mkhosi. Bazoba ngingawi le. La khuluma-ke nesizime. Asibize. Soba strong. Mkhokheli ithempeli lasehlanganani eVelkom sithi siyakubongela mkhokheli wenkosi. Hlanganani Velkom. Ungagodoli. Bathi ungagodoli, ameni. Velkom ise-Free State njalo kodwa. Namakhethenisi mkhokheli ushiye nje nasekhaya. Ameni ke. Mkhokheli wami siyakubongela mkhokheli. Sondela nganyama. Mkhokheli sibhek Themba Tempeli siyakubongela mkhokheli ngibona amasofa lapha uthi masuwabekile lamasofa akho bese ubeka na imbali yakho lapha edining room yakho khona nomazibuko. Hallelujah. Into engapheli. Ubani usizo wakho? Ududu usikwiza amazibuko. Ameni. Uthi mkhokheli umbathe ungakugogodoli. Emaqhaweni temple bathi mkhokheli uphathe la ugeze la ugeze mazibuko la. Bathi ithempeli lasendleleni bathi mkhokheli ungagodoli. Inhlanhla yethu ilethile nazi izipho zintathu ingubo nithini mafetefete ithi umkhokheli nhlanhla yethu ikhwezi tempel ithi mkhokheli nakho isipho sakho e-Alexander zobamba kanjani umndeni bathi mama umkhokheli wembatho uphuthumeze uma kusebusika ufake amanzi ulale kahle bese bethi umkhokheli wakhona uthi nathi ufake ibhayibheli isikhwama uthi vukani thempeli ngaphansi kamshumelo hadebe ngaphesheya bathi ugcwalise freedom park bathi ugcwalise amen Nqobile thempeli bathi mbatha mkhokheli ungagodoli emhlanganweni esiphiweni thempeli Siphiweni ithempeli bathi mkhotho umkhokheli uhlobise kahle endlini. Emakhaweni ithempeli bathi ugqoke mkhokheli ube mhle uphume kokuqina hayi lapha. Emoyeni ithempeli bathi umkhokheli ungakhotholi umphathe kahle amakhaza azo nendaba ukuthi kwakuthiwa khona ukuthi amasango. Alikho drink kutholakala juice kutholakala yini uthi uphuze kahle. Injabulo ethempeli. Jabulweni. Enjabulweni ethempeli bathi noma umkhokheli wembatha ungakhotholi umhlangano ujabulela ukuya emhlanganweni ngoba kuzobe amakhazi wachitha eceleni. Isu labasha lithi mama umkhokheli ugqoke la wembathe la ungakhotholi. Amen. Eqinisweni temple bathi eqinisweni umkhokheli akaphathi ngeplastic uphatha ngesuitcase uzobe sefaka iy'mpahla zakhe emhlanganweni. Eqinisweni bathi nazi izitsha uba mazibuko engadetheli inkomishi eyodwa nje ingenasoso nesethi yakhona eqinisweni temple uzivali ekuthuleni temple bathi nansi ingubo mkhokheli ugqoke ungakoqumbathe okotoni uthi uma usemhlanganweni bakhumbule elindelani temple bathi nazi izitsha abafuni ukuzwa ukuba mazibuko uyacomplain ukuthi uphakela uphakela itshene ngathi azibonakali kahle. Khanyisani temple bathi embatha mkhokheli emhlanganweni ube mnandi. Sisahlehla emveni kwalapha kuzongena isandane. Eyiphakethe sizokhopha lezithombe la kuthele umuntu sikhophe sibuyise. Lezi beshutha ngayo ngaleya foni. Kade lami. Kade lakho? Kade ngikhophe ithombe. Siqedile ukukhopha sengibuyisa ikhadi. Oh, ikhadi lakho. Letha-ke ngifake efonini. Iphi ifoni? Ibambe. Lelakho ikhadi. Ungayifaki phatheni, bambe ngesandla. Ithiphi ifoni? Ngifuna efonini. Hey, bambe ngesandla. Bambe. Bathi bazongena naye. Lana bando enkazimulweni thempeli ingubo mkhokheli la umshumayeli Mahlasi hosa Akeze omunye. Sondelani bafowethu, sondelani nezipho, sondelani. Sondelani nezipho. Buthelani bamfundisi. Eyibuthelani thempeli ithi mkhokheli Ivuthelani wane evali haleluya. Entuthukweni thempeli bathi uphathele ngumo emhlanganweni mkhokheli ekhayelihle thempeli kukhona amathugudi la ameni thembeni 2 thembeni 2 orange farm ameni empilweni thempeli e-orange farm ameni. Emthonjeni thempeli, ameni. Ekuthuleni thempeli eSosolberg, ameni. Ekuthuleni thempeli kumshumali uNdebele, ameni. Emanzilazi umshumali uNcengwa, thempeli, ameni. Inkosi nathi ithempeli bathi hayi wokwenze njalo mkhokheli kodwa uzoqhwapha zibuko. Umndeni wakaLuvuno lapha mkhokheli, ameni. Entokozweni thempeli umshumali uKhuboni. Enkazimulweni thempeli uBaba ameni. Esimangalisweni thempeli umshumali uHlongwane. Esimangalisweni futhi lesi, ameni. Thempeli umshumali uNkomo, ameni. Esizanani thempeli Bambani masiya. Bambani bambani. Thempeli umshumali uSithole. Izakheleni thempeli, ameni. Kahle thempeli, ameni. Amen, thempeli, ameni. Nale intutumalweni. Umani thempeli elenze. Ehlanganani thempeli mshumali Sinazi. Umndeni wakaNgema uthi halo mkhokheli.